Awubingelele ngqongqoshe. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukeli emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithanda. Thanda, ngike ngezwe nje kuthiwa kwesinye sezibhedlela zethu esikhulu la kwaZulu Natal bathola abantu abangaphezulu kwe1000 ngosuku. Kuthiwa ke kulabo abayi1000 kuyenzeka ukuthi mabe u1010 u1001 kubantu abahappy abaphindele ekhaya bejabule bethole yonke into yabo kuzothi abawu9 nje kuphela mhlawumbe uxubane nonesi lapha ya kwaba naleyo nkinga kodwa bona ngoba mase bengene ku social media bekhalaza kodwa ngqongqoshe ngiyathi ke wathi mawufika la waba ne mechanism ne system wayibeka in place wathi uyafisa abantu mabenezikhalazo beze besondele ngendlela ethile yokukhalaza kungathini ukubakhumbuzisa ngqongqoshe. No, kunjalo Ntokozo. I think kulolu hlelo njalo nje uyayuthi uyabacela onesi noma abasebenzi bezempilo ababaphatha kahle banconywe besaphila, give them ama flowers abo besekhona. Kodwa akuvali lokho ukuthi siyazi ukuthi inkinga ziyaba khona. Yingakho sakha uhlelo lokuthi uma ngabe unenkinga and sasilakha lo hlelo sacela futhi sikhuluma nomphakathi ukuthi uma ngabe uphatheke kabi esikhungweni ofike kusona ungaphumi ungasitshelanga, ungaphumi ungareportanga ukuthi cha ngiphathekile kahle, kodwa sangakusho nje esakushiya emoyeni sabeka even inhlelo zokuthi usithinta kanjani. Eyokuqala nje leyo ukuthi uma ngabe ukwazi ukusibona thina kulolu hlelo kwi social platform yethu kusho ukuthi uyakwazi ukukhuluma nathi ngoba leyo page leyo osibona kuyona ipage enabantu abahlale beyibukile 24 hours. Uma kukhona inkinga ekhona uyakwazi ukubhala lapho ngaleso sikhathi sikwazi ukuthi singenelele sikuphendule. Abanye baba nenhlanhla yokuthi nami ngiyakwazi ukungena ngibaphendule, abanye ngixoxe nabo kufana nalo wangibiza ngomnyama waba nenhlanhla nje yokuthi nami ngambona saxoxisana kancane. Kodwa ke ngizama ukuchaza ukuthi sikhona si-accessible, so kulabo abalandelayo kuma social platforms ethu uma kukhona into ekuphatha kabi uma uhleli nje queueini umuntu okade engakuphethe kahle ungazi uphume, thatha ifone yakho ungene la usitshele singaleso sikhathi sizoyi-addressa ngoba kusisiza lokho Ntokozo ngokuthi sazi ukuthi ubani osebenza ngaleso sikhathi, umuntu okade seshiftini ngaleso sikhathi ubani, ngoba kwesinye isikhathi uthi uyakhala ngomuntu kanti akafakile ngisho i-tag so awazi ukuthi uzothi ubani ekade ekhona kodwa ongakuphathile kahle. So eyokuqalileyo ke ukuthi ama social platforms ethu siyacela abantu bakithi ukuthi bawasebenzise. Kodwa yesibili enye esathi sifuna yenzeke ileyo ukuthi ama contact details noma ama phone numbers abaphathi, umphathi wesibhedlela, umphathi we district abe khona isibhedlela nesibhedlela noma isikhungo nesikhungo ngisho eclinic. Uma ufike eclinic ku notice board yakhona kufuna kube ne phone number, i-cell number yomphathi weclinic, kuphinde in the same paper kube khona i-cell number yomphathi wesibhedlela iclinic report again, kuphinde kube khona i-cell number yomphathi we-district, so that uma ungamtholi umphathi weclinic ukwazi ukudlulela phambili, noma uma umphathi weclinic naye bayinkinga ukwazi ukudlulela phambili. Na kanjalo esibhedlela uma ungamtholi umphathi wesibhedlela ukwazi ukuya ku-district manager. Thina ke se-head office inamba zethu ziyatholakala kulula abantu ukuthi bafike kuthina. So okwesibili lokho sithi abantu bakithi abangaphumi bengacomplainanga. Okunye ke uma ngabe ungakutholi kukho konke lokho uyakwazi ukungena kwi social media platform yethu, uyakwazi ukungena ku email usithumelele ucomplain. Kodwa siyaye sicele ukuthi umuntu angacomplaini athi abasebenzi bezempilo abasebenza amanesa useless kanjani ngesikwazi ukuyi-investigator leyo. Kuyasiza ukuthi bengise clinic bani ngobani isikhathi unesibani wenza ukuthi uma ngabe ungalibonanga igama uyasho ukuthi ngesikhathi esithize ngo7:40 bengise queueini eclinic ethize kwakhona unesi ofikile okhuluma na thina ke sesihamba siyocheck ukuthi obani akade besebenza ngaleso sikhathi bese siyabaqoqa sikwazi ukuthi silandelele. Uma ngabe futhi ukhuluma nathi ku social platform yethu uyakwazi nanokuthi inbox usinike phone number yakho so that sikwazi ukuthi sixoxisane nakho. So siyafisa nje ukugcizelela kumphakathi wakithi ukuthi yebo kona uma ungaphathekile kahle kubalekile ukuthi mhlambe uxoxe nomphakathi lokho asikuphikisi kakhulu, kodwa ngeke ukusize kakhulu. Okukusizayo ukuthi ukhulume nathi
usitshele thina ukuthi nayi inkinga eyenzekile so that sikwazi ukuyilungisa. Inkinga siyilungisa ngendlela ezimbili. Silungisela wena ongaphathekile kahle bese siphinde silungisela nangelinye ilanga abalandelayo nawe futhi uzophinda ubuye ukuze ungaphindi uthinteke ngendlela efanayo. So siyabacela ke abantu bakithi ukuthi asibambisane kulolu daba. Uma nje kuba khona inkinga ebekhona impela sithinte. Kodwa okugcina esicelayo hayi mphakathi nathi phela sibaphathe kahle abasebenzi bezempilo. Injalo. Nathi asibaphathe kahle abasebenzi bezempilo. Awukwazi ukufika esibhedlela bathi cha nayi queue sicela ulindelana busu wena ubatshela ukuthi ubaluleke kangakanani. Ngeke ngathola icomment. Uyangazi mina. Akusiyo kwa Home Affairs la ngeke ngathola icomplaint nje komunye uza kuthi sisebenza naye uMagujwa la eofisini uthi ngicabanga ukuthi kwakumsombuluko kufone abantu noma abasebenzi bezempilo baka EMS bamthumelela isithombe bathi uyamazini lo sisi khona usisi bamthumelela isithombe athi cha hayi akamazini indaba ukuthi hayi lo sisi besimlandile befonela iambulance samlanda ngeambulance ayi uma sesimlanda ngeambulance unama period pains manje uthi akathathwe ke ngeambulance njengoba benama period pains ekusho ukuthi abafowethu laba basebechaza ukuthi kodwa iambulance ivamisa ukuba for abantu abagula kakhulu noma abalimalile wathi niyangazi mina ukuthi kuba niyangazi umuntu kangqongqoshe mina ngizomfonela manje lo Magugu base beba nenkinga ke manje akufanele sikwenze lokho noma ngabe kuthiwa uyamazi noma Magugu ngoba phela no Magugu umuntu omphakathi vele uphile emphakathini ngiyangazi ngihlala eqeni kwakhe kuyishow ayibangijolisa uphila khona emphakathini kodwa abasebenzi bezempilo phela nabo banendlela yokuthi kufuna abasebenze ngayo kufuna sibahloniphe ngoba nathi expect ukuthi basihloniphe njengomphakathi so ukubambisana ke lokho kubalekile kakhulu ngiyayithanda le ngqongqosho ishoyo ukhumbuza umlaleli ekhaya igama lohlelo iKZN.gov.za shamna namhlanje sila kwi district office yaseThekwini district eDurban bathi seThekwini eGagasini bathi ke mina ngihamba zonke indawo ngqongqosho kona kumnandi kuba kulolu hlelo akukho la singayi khona ngithola ngilapha inhle nje kwaZulu Natal siyayihamba kulolu hlelo sinayo ke i-app ekuthiwa ubika sikusize njengoba esho ungqongqosho uthi kena uthi mawusubikile zonke lezi inhlaka ayibekile kokunye uthi ungangena kwi-app ekwazi ukuba kuyi-cellphone yakho ethi bika sikusize wathi nje bika sikusize ibisi yaqhamuka uyakwazi ukungena nakhona lapho ucomplain kunabantu abayigadile ubusuku nemini ukhona ngisho uWhatsApp okwazi ukuthi ubhalele kulo WhatsApp nje loyo othi 082 314 1167 082 314 1167 uyabona serious kakhulu sidlala nano WhatsApp sidlala lapha nakudlalwa angithi uyabona ke lo WhatsApp ungena kuyithimba ngqo elibheke kungqongqosho ba ilona thimba elabekela ukuthi libheke zonke ikhalazo ke mawusuhlulekile kodwa zonke lezi inhlaka ezishiwe ngoba siyithatha serious kakhulu into ukuthi enye into ngqongqosho besifuna sibakhalime ngayo ikakhulukazi abantu ihlobo ikakhulukazi ukhona umuntu omzali ozoze esibhedlela imxakile lento emxakile akafisi kodwa ngempela le ndaba inekele izwe but thina ngoba si excited sesaba ko social media sengiyasuka mina sengibhadlaza udaba lesihlobo sami kuyi social senginekela izwe uthi usibani uyagula manje futhi thina njengomnyango wezempilo siyabopheka ngokwemgomo uthi asikwazi ukukhulumisa sesibuyisa iqiniso phela usukubekile ngendlela engekho correct asikwazi bese siyangena ethi hayi lo muntu njalo uphethwe ukuthi nokuthi sesisho isifo sakhe asivumelekile thina okusho so mawuya kwi social media umsizi lo kakhulu osuke ucomplaina ngaye ngoba uzogcina enekeke izifo zakhe bese thina singakwazi kodwa ke nokuyicorrecta la kwi social media ba so sesiphula umgomo othi asikwazi ukuya ngesifo somuntu kwi social media kuyiqiniso Ntokozo sithi abantu for instance angithatha isibonelo nje sokuthi umuntu akateste for HIV kuyilungelo lakhe umuntu ukuthi uyasixoxela yini ukuthi uma setestile uteste negative noma uteste positive bakhona bangabi nenkinga athi cha mina ngiyafuna ukuthi impilo yami ngiyisebenzise njenge example ngifuna ukuxoxela abantu ukuthi ngifike kanjani la kodwa futhi ngifuna ukuxoxela abantu ukuthi ngiphila kanjani i right yakhe leyo kodwa i right ye patient futhi ukuthi uma esayitholile ukuthi upositive angasixoxeli athathe nje treatment yakhe ngendlela okuyiyona yona uma egula aye emnyangweni wezempilo axoxe
nomsebenzi wezempilo batshelane bona ukuthi yini inkinga amlungise noma amsize ngendlela adinga ukumsiza yona. Uyabona ke umthetho uyasivikela sonke. Umthetho uvikela ama patient onke ukuthi ilungelo lakho lokuthi na ugula kungabi khona abantu abakunekayo. So nathi ke siyabacela abantu bakithi ukuthi ngisho ukuthi uyazi ukuthi ngibe ngigula ngisesibhedlela treatwa kahle ngoba bengivulwe. Uyabona nje khona abake bamshutha umfowethu enesilonda. Anginayo inkinga nalokho ukuthi nisinikeze thina lokho. Kodwa kuyadingeka yini ukuthi umuntu wonke wasezaleni azi ukuthi ngiyagula ngiphethwe yini, ngoba phela izala lonke ngeke lisize ngalutho. Umuntu osizayo umuntu waka health. Wena thumela thina eminyangweni wezempilo ukuthi hayibo njalo lo muntu lona le patient lena bekufuna ngabe ivaliwe, kwakufuna ithungwe nayiphuma ku operation yangathungwa kwenze njani, ebese siyachaza ukuthi amanye ama operations asebenza kanjani. Manje wena na uvela ufaka ku social media asakwazi ukuchaza la ku social media ukuthi hayo dokotela bathi amanye ama operations akufanele ithungwe iseyintsha ingakapholi ngaphakathi, kufuna kube yiyona ezipholelayo ebese ke balandela imigudu ethu. Asikwazi ukuchaza lokho ephepheni ngoba sobe sesikhuluma indaba zomuntu ogulayo. Uyayibona le nto. So siyabacela abantu bakithi ukuthi into yokugula komuntu asiyiphathe nje njengekhazi zabantu, sihloniphe kakhulu. Gama lohlelo ikazanachat.gov.za. Sihlala umnandi ke indaba zezempilo lezi. Enye into futhi ke emnandi ngezempilo yingakho iminyaka imningana. Uyabona ngisho unesi akafunda unyaka wodwa. Ngisho udokotela ubunyaka emibili. Ngoba ijulile lento le khona into emehlweni akho wena umphakathi esikuyibuka iabnormal. Bethi mase beyichaza kodokotela namanesi bethi hayi yabona ivule kanje ngaphakathi la kunezinto esibhekene nazo ezikanje and then wena uthi hayi kodwa nani nimvulile sonke isisu angifuni ukubona isisu, and then ke bese kuba iproblem kuwena kanti ngapha kwa science iyona into ke kufuneka yenzeke ukuze ahile lo muntu. So siyacela nje abantu bemthembe uscience ukuthi ke mayisuka enza into yakhe bemnike ithuba lakhe. Kodwa futhi uma bengathembi intokozo ayikho inkinga nalapha abaxhumane nathi direct. Bangamnekeli izwi umuntu abese bemshutha bemnekeli. Abaxhumane nathi direct njengoba siyichaza zonke le indlela zokusithinta ukuthi hayibo njalo khona lapha esibona ukuthi anenzanga kahle khona, ebese sithi hayi sithumelele ke asithumelele eceleni hayi emphakathini. Ngoba nakho ukudouble checker into mawunganayo ishonga yakoni. Ubona ukuthi hey nakho ngifica laba bamkaphi ikhanda manje ispikili lokube sibeke phakathi ngingenze njani. Hayi siyachaza cha leso spikili asikasisusi ngoba masingasithinta uyahamba lo muntu manje sikuchazele eceleni. Unyanga ke leka June ngqongqoshe siyathi la kwezempilo siyasibhekelele kakhulu abantu besilisa ngokwezempilo ukuthi ke siyazi ukuthi ke sinayo yona leyo yokugqoza ukuthi abesilisa sibabone beza bekhuthalela. Kodwa ke off late ngqongqoshe yazi ngiyathuka hey ngendlela sebekukhuthalela ngayo abantu besilisa, and futhi kuthiwa ngqongqoshe mawusuka ufuna umuntu wesilisa enze noma yini ubothi iqinisa ithemba unje hey yabona mawukwathi uzoqina ithemba hey badla ngisho utshani. So abantu besilisa batsheleni ukuthi abeze nizoqinisa ithemba labo bavuka ngisho belele begijima. Ngqongqoshe nabo abantu besilisa ukuthi abasagologoloza lithini iqhinga lenu lokubasondeza? Ntokozo uJune ngokahulumeni ubizwa ngokuthi Men's Month nje generally. Ziningi inhlelo uhulumeni wonke ozenzayo, kodwa thina njengomnyango wezempilo siyithatha ngokuthi Men's Health Month. Senzele ukuthi ke siphinde sifocus kubantu besilisa. Ngike ngayixaxa ke le ndaba ukuthi baningi abantu esithi nasibadinga njengomnyango wezempilo. Uma sizo njengomnyango wezempilo sizodila nesifo siyaye sibuka ukuthi obani aba-affectekayo noma obani abathintekayo. Kuba khona izingane, kube khona omama abatetayo, ama-teenagers, bese kuba khona abantu besilisa, kukhona lesibiza ngokuthi i-alphabet gang LGBTQI+ community, kube khona abesilisa abalala nabanye abantu besilisa, kube khona abantu besifazane noma abantu abadayisayo abadayisayo ngobubona. So bonke labo bantu sine responsibility
abadayisa ngezitho zabo ngenzela ngiyazi phela isiZulu siyahlupha ngqongqoshe ngaze bethi laba semarket hawu nathi siyabalwa sidayisa la emarket well bayisector nabo kulungile kodwa ke mina ngiyabona wena usho le ngapha le ngapha hayi ngiyakuzwa ngqongqoshe abadayisa emarket yeah so bonke labo bantu njengomnyango wezempilo thina ngithi ngake ngayichaza lento ukuthi noma sisonda bakhona abakholiwe absolutely kodwa akusumsebenzi wethu ukuphatha iBhayibheli masemnyangweni wezempilo futhi uma semnyangweni wezempilo asikhuluma ukuthi uJesu uthi uNkulunkulu uthi okuyinto enhle ngoba phela siyakwenza lokho emakhaya it's okay it's allowed but thina okwethu emnyangweni wezempilo ukubheka umuntu ogulayo nendlela yokumsiza so sibheka bonke ke abantu abakhona bese siba nama sectors lawa ngokuhlukahlukana kwawo ngezinye inyanga ke siyayibheka ama sectors amanye ngenye inyanga siyayibheka ialphabet gang LGBTQI community sithi kule nyanga sineinhlelo ezifocus ekubona okungasho ukuthi asibabuki ngalezi ezinye inyanga kodwa suke senzela nje ukuthi sibe nezinto zokubagqugquzela siphinde sibe ngoJune siyaba nama programs abantu abasha by the way ngoJune because i youth month in as much as kuyinyanga yabantu besilisa it's also youth month okusho ukuthi siphinde sibe nezinhlelo ezifocus kubantu abasha so njoba kuJune ke njengomnyango wezempilo siyafisa ukugqugquzela abantu besilisa ngoba sizophuma sigcwala iprovince yonke ekugcwaleni kwethu iprovince yonke sifuna abantu besilisa basondele emnyangweni wezempilo abakuthandi kakhulu intokoza abantu besilisa ukusondela emnyangweni wezempilo futhi uyabona ukuthi eyavele yangidida nje ngelinye ilanga ngizwa le ndaba ukuthi kwenziwa yini ngoba phela sinonesi abahle kabe emnyangweni wezempilo ngiyacabanga ukuthi abantu besilisa indawo abazoyithanda kakhulu ukuya kuyona kodwa abakukhonzile ngempela omama bayaya definitely omama bayaya emakliniki bayaya ezibhedlela amantombazana ayayo uyabona ukuthi kusho ukuthi sikhula nje sonke kuthiwa hayi wena njengoba uyintombazane hamba uye esibhedlela kodwa abantu besilisa ngisho abafana ke manje abasondeli so okwenza kube nzima ukuthi sikwazi ukudila nezifo ezabantu besilisa abantu besilisa ntokozo babulawa izifo esingadingi ukubabulala ngoba bafika eminyangweni wezempilo sekusekugcineni umuntu afike segula lapha engeseza ukulapheka khona noma kungaseza ukubalula ukuthi alapheke kanti ebezokwazi ukuthi ashesha lapheke uma ngabe besheshe wafika eminyangweni wezempilo uyabona nje umuntu wesilisa ukaphathwe ikhanda kuphela inyanga yonke enekhanda every day kanti kuba umama ubezosondela eminyangweni wezempilo asheshe abambheke simcheck iBP sithola ukuthi iBP yakhe isinenkinga ebese yangena ku treatment umuntu wesilisa aphathwe ikhanda every day nahlangana nayo usuyazi uzocula hey ngiphethwe ikhanda ubuza ukuthi uqinisile yini lo muntu kanti uqinisile ngempela ukuthi nje akanaki uyabona so ezinye izinto ke zenza ukuthi abantu bagule baze badlule emhlabeni umuntu azashaywe istroke kanti ukube besheshe watholakala ukuthi une BP wangena ku treatment umuntu wesilisa ngabe akufikanga lapho so kubalulekile ke kulenyanga ntokozo ukuthi siba can encourage abantu besilisa ukuthi sondela kithina so that sikwazi ukuthi sikwelaphi size sathatha ke nesinqumo ntokozo ukuthi senza ama clinic lawa eswabiza ngokuthi ama men friendly clinic noma ke singakwazanga ukuthi si lama clinic siwenze iprovince yonke noma siwafake kuwo wonke ama clinics ethu awu 590 kodwa kwamanje sesinawo 129 okuyinamba enkulu kakhulu na ucabanga ukuthi 2 years back sasingenayo ngisho eyodwa imen's clinic ke lentokozo ayisho ukuthi sidila nokujabula kuphela okay kwabantu besilisa asidile ngokujabula kuphela kwabantu besilisa asidile nokuqina kwethemba kuphela kwabantu besilisa sikhuluma ngokuphila konke komuntu wesilisa holistic nakho ke phela ukuqina kwethemba nakunenkinga siyakufaka kubalulekile siyakulungisa nakho nakukhona kodwa kwesinye isikhathi ithemba lisuke lingaqinanga ngenxa yokuthi intokozo usuke noshukela manje uma sesilungisile indaba kashukela asadinga ukuthi abe nenkinga kwenye indawo use right uyazi ngiyawuchecka kwayimali so kubalekile ukuthi abantu besilisa basondele so lama clinics ethu a129 engithi sinawo ntokozo sathi sanasixoxa nabantu besilisa abanye bathi yazi enye inkinga esiba nayo uma ngithi ngifika lapha na eclinic ngivele ngithole umakoti kamfowethu noma ngithole umakoti kamakhelwane wami umakoti omncane noma ingane kamakhelwane ngifike lapha ngigula lokho ngingakwazi ngisho ukuhamba uma kodwa ngike ngabona umakoti omncane ngivele ngiphile saka ngingasakwazi ukumtshela hayi ukuthi uyaphila ngempela useyiqinisa afike
ebezochaza lana ukuthi isimo sibucayi kubhlunguphi aqhameki kahle kwenzekani ayathi nake bona ukuthi umakoti kamakhelwane avela athe ngiphethwe ikhanda mntana akukho kunye phela yilo kuphela silikhomba avela aphathwe ikhanda kululu kulukhombo athona ipanado aphuma hamba ipanado engezi kumenzela lutho kanti le ndaba kude kanti indaba ikude uyabona so sase sesithi ke yipi indlela enicabanga nina njengabantu besilisa ukuthi singanisiza ngayo bathi uyabona nje uma ningasitholelo nesi besilisa ayi kungasiza kakhulu sixoxe kahle sifike sixoxe kahle ke sikhululeke ngiyakuthanda ke mina futhi intokozo lokho ngoba kwenza ukuthi even nabo onesi ama male nurse ethu uma ekhuluma nabantu besilisa awahloniphisi ngendlela thina esihloniphisa ngayo ngoba ezinye izinto ziyaluzeka la ku translation njengoba kade uchaza nje ukuthi ngithi abantu abathengisayo ukuthi abathengise emakethe kade angisho lokho ngisho kuye sekuokunye so umuntu wesilisa uma ekhuluma nomunye umuntu wesilisa uyayiqonda nje indaba njengoba injalo ukuthi nayi inkinga la inkinga la ethembeni futhi emchita enakonakala mfethu yabona ayiyaluma kuyaluma abese hayi lapha yayithe sesicela udabeni njalo sekunjalo so sitheke no asibe nayo ke leyo program yalama clinic ka129 akhona sisazowandisa ukuthi nje asikakabi nabo omale nesabanele okwamanje which is a start nabo baya train but abanele ku system yethu sizoqhubeka unyaka nonyaka siloku sibandisa but siyafisa abantu besilisa basondele lapho ngoba lapho bathola ukusizakala ngendlela aba comfortable absolutely ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke nento ka mental health kubantu basilisa ibuye ingene inyanga ke lebuye yazonga ukuthi mental health ukhona umfowethu lapha ya ubaba uNdlovu uyena ozosithatha through ngento mental health kodwa ngiyafisa nje na ukuthi ukudlule kancane ba sabantu besilisa hey sinezingxaki ngiyangibazwa kabanye ku social media bethi izingxaki zabo iqala ngokucelwa imali manje kodwa kangazi noma ke yikho bathi yazi lento mental health yethu ingaphela nya masingayeke ukucelwa imali kodwa ke mental health le siyacela ke ukuthi ke uzoyikhulumisa ugatsheni kodwa kungathini nje okwakho ngqongqoshe no asibonge Ntokozo ngicabanga ukuthi okokuqala nje ikakhulukazi thina njengesizwe semnyama kufuna siqale sidile ne mentality yokuthi indoda ayikhala inkinga zethu eziningi ngicabanga ukuthi siqala lapho ekutheni indoda ayikhali ngoba noma uphatheka kabi umuntu wesilisa ubone ukuthi kufuna ngabe ngiya break down lana awukwazi ngoba ufundiswe ukuthi indoda ayikhali okokuqala lokho okwesibili ukugula noma mental health into engaphatha noma ephatha noma ubani absolutely singathi sihleli sibaningi njengoba silana nje uthola ukuthi almost sonke ikhona ielement ye mental health esaffectayo ukuthi nje abanye bethi abayazi abanye abazi ukuthi what extent so kubalekile ukuthi nakubantu besilisa bakunderstande lokho akukwenza umuntu umfana othambile ukuaccept ukuthi usunenkinga noma une depression noma unesimo obhekene naso akukwenza umuntu othambile it doesn't make you less of a man ukuvuma ukuthi lesimo engibhekene naso kuyisimo esinzima ngoba phela isimo umuntu nawe njengathi sonke umuntu wesilisa is a human being just like umuntu wesifazane so ama emotions as affectayo yaba affected nabantu besilisa so I'm glad ukuthi ukhona udokotela ozoyikhuluma leyo ndaba ngoba abantu besilisa siyafuna ukuthi nabo bafike babe in touch with their soft side ngoba iyona ndlela kwesinye isikhathi eyenza ukuthi sigcine sibe nama mental issues ngoba kunama issues esingawa addressanga noma singazange sidile nawo ngesikhathi kufanele sidile nabo abo mama abakhulisa abafana ingane zabafana siyekeni lento yokuthi sithi hey ungakhala fana kakhali indoda ayikhali uyabona akufanele sikwenze lokho ngoba phela manje kusho ukuthi si creator isociety elandelayo nayo ezoba nenkinga nama emotions ayo igcina ibe affected absolutely cha ake sibuyele lapha ejozini engathebula uhappiness hello happiness yebo uyaphila dadewethu ngiyaphila njani yes aphila baphila abantu eJozi in hayi ngisengwavuma mina kasikhemelele kwasikhemelele ngiyazi phela kwasikhemelele bakithi wazajabula ukungena emoyeni bakithi nami mina ngijabula nje ukuthi ngikhuluma kwasikhemza manje kuthini okwakuphawula absolutely ngithole ukuthi ngi-HIV positive 2019 umuntu wami uyazi ngaleyo nto ngiyamaphilisi ngiwaphuza phambi kwakhe inkinga yami akukho ingasazamili ukuthi akahambe aye ekliniki ayotesta akafuni angazi bengangisiza nje ngicebisa ukuthi sengamncenga ngithini manje umuntu wesilisa
Yes. Angifuni ukuthatha lightly phela uma uthi umuntu wakho ngicabanga ukuthi okay ngqongqoshe ayi impela ngicabanga ukuthi udokotela uzongena naye kodwa uma udadewethu ethi ngicela nje kancane ukumcheck ukuthi khona nomnye umbuzo abenawo ukuze alalele radio. Okay. Ukhona omnye umbuzo obunawo noma budinga nje ukuthi ungalekeleleka kanjani kulokhu kuphela? Hayi bengifuna ukwazi ngingalekeleleka kanjani. Ukuze ahambe naye adla amaphilisi ngoba phela ngiyamthanda ngiyafisa ukuthi abe nempilo ende kodwa ngiyabona ukuthi hayi ngeke kubi ngoba nasemzimbeni seyehla nje kakhulu. Hawu bakithi. No. Hayi ke uzosiphendula ngicela ulalele emsakazweni ke dadewethu. Okay Siyabonga. No kulungile siyabonga kakhulu Happiness. Ngicabanga ukuthi inhle kakhulu lento Happiness ayenzayo. Ibalekile ngoba kuvele kufuna sibabhekelele abantu bethu sibathandayo. Awubake. Sibone ukuthi bayaphila ngendlela ehealthy. Mhlambe ngoba uyasho ukuthi sekunesikhathi eside kakhulu ekhuluma naye akuzweli. Ngicabanga ukuthi ukhabazela lapho naye inamba yakhe. Sizomthinta sixoxe naye sibone ukuthi siyakwazi yini ukumhlanganisa nabantu bomnyango wezempilo abangamkhulumisa ama psychologists ngoba kwesinye isikhathi omunye umuntu uthi azi ukuthi u-positive kodwa abe kwi-denial athi hayi bekuyileso sikhashana noma hayi akufanele ngabe mina noma bekuyigazi lomunye umuntu bengasiyigazi lami noma evumile ngaleso sikhathi kuvele nje ukuthi fithi ekhanda lakhe athi hayi it's not me. So lento yokuba i-denial into eyinkinga kakhulu. So sizom-engage sizomfonela udadewethu Happiness sibone ukuthi sifika kanjani kuyena ubaba uma thina singakwazi ukufinyelela bakhona ama-partners ethu esisebenza nawo e-civil society sibone ukuthi bakhona yini esingamhlanganisa nabo bamkhulumise kuzofuna bamcathuliseke ngoba phela awukwazi ukuthi uvele umuntu umnikeze treatment nje kufuna kube uyena ovumayo ukuthi cha i-treatment engiyayidinga okusho ukuthi kufuna sibe nama sessions naye agcina evumile ukuthi cha nasi isimo ababhekene naso and indlela yokuthi impilo yakhe ibe yinde ibe yinhle futhi yokuthatha i-treatment. So sizomthinta ke sibone ukuthi sihlangana kanjani and umfowethu nje yazi sekwaba khona no U equals ukuthi iphilisi mawulidla kahle ugcina ngempela usuwumuntu ofana nomuntu ongenalo emzimbeni selicashe ngalendlela ukuthi lifana nokuthi alikho usungathola abantwana ube nefamily so nje kubalekile ukuthi asondelele Nkosi yami ngiyamthanda nalosisi othanda umuntu wakhe kangaka ozathi ayifuneka eqhube mhlawumbe ufuna ngimenze inesi azongilekelela la ekutheni sibabuyisa ngithi sikulomshikashika ukubuyisa nangokuqala abafowethu yabona ngoba siko 90,000 manje mayingabuya sesingaba 89,000 akabuyi umfowethu akabuya kodwa mangingamthola nje ngabe ngik-89,000 ngiyamcela naye nje nami ngizoyithatha itrip khabazela sibheke le ejozini ngake not ejozini kaSikhemza phela kaSikhemza sake saba nezihlobo lapha kwakumnandi ngale yaminyaka kumnandi koSikhemza sigijima khona so ke singabuyela ekhabazela sixoxe nalensizwe eduze ukuthi hayi siyaginqa sonke wonke unento yakhe ayigingqayo wonke umuntu unento yakhe ehlukile ayigingqayo akadingi nanokuthi azaxoxela abantu ukuthi khona into ayiphuzayo ihleli lana nje awazi noma ngiphuza amaphilisi ekashukela awe BP awani ngisho wona ama-ARVs you don't know awudingi nokuthi uzungibone ukuthi uyabona hayi mina ngiyakuzwa ngqongqoshe ngizwa kuthiwa nawe uyagijima ngesonto uzosuka uzosuka eMaritzburg uyongena eThekwini ugijima but ngenzeka phela bangixoxela nje amampunge indaba engekho kodwa ke ngizwile baningi abantu eminyangweni wezempilo abayithathayo lento yokugijima into engathi uyimoto ipholo asukele eMaritzburg azongena yazi ngoba sisakhuluma no mental health ngizafuna ke siyibuke lento ukuthi umuntu asuke nje eMaritzburg azawongena eThekwini egijima inayo yona into yenhlese yokuba healthy nokuba njani ngiyafuna ukuthi ke ngqongqoshe sinabo abasebenzi bethu uthini kulabo bazosuka begijima ngifuna futhi uyibuke sako siqoquzela ba sinalento ka healthy lifestyle la eminyangweni futhi la ngeke ngikubone nawe ujima njalo ekseni ngiyayibuza nje ngqongqoshe wayezojima kangaka manje ngqongqoshe so ke ungathini kulabo bazobegijima nje besuka iyehla noma iyakhuphuka kuloko iyehla isuke eMaritzburg iza eThekwini isuke yehla naze eMaritzburg eThekwini bathi yadilika impela ngoba isuke yehle lolwandle yehle lolwandle idideleke olwandle
No, asibonge Ntokozo. Asiqale nje ngokuthi i-Comrades Marathon siya appreciate kakhulu siyiprovince yaKwaZulu Natal ngoba yenye yama events amakhulu kwi-province aletha abantu abaqhamuka endaweni ezihlukahlukene abaqhamuka from all over the country. In fact, iletha even abantu abaqhamuka outside of South Africa. Absolutely. So i-program nje leyo esijabulelayo futhi esithi na iba khona siyibambe ngezandla zombili. Ingakho siba encourage nabantu bakithi abakhona kwi-province yaKwaZulu Natal abakwazi ukugijima ukuthi abayingenelele. Sizwileke ukuthi lapha eminyangweni wezempilo kungenzeka ukuthi sinabantu abawu26 or just about 26 abagijima. Ngicabanga ukuthi aba reportile labo ngiyasola kodwa ukuthi bangaphezulu kwalokho. Ngoba phela thina sinabasebenzi abangaphezulu ka70,000. Okusho ukuthi ngempela abantu abagijimayo kupossible ukuthi bangaphezulu ukuthi nje sazi laba abawu26. Umfowethu ke sisebenza naye lana uPhumlani Sikhakhani omunye wabagijimayo sake samfaka ememeza lapha. Absolutely. Sake samveza sizomveza next week sesibona ukuthi uhambe kanjani. And vela lapha nakuthiwa kuwinwa ngqongqoshe kuthiwa kuwina ukungena nje ukuthi usifike eMaritzburg ayikho into ukuthi uwinile washawa. Uyacabanga nje ukugijima usuke eMaritzburg uyofika eThekwini ukufika nje eThekwini is a bonus. Yes. No ngiyazi ke khona no CFO wethu CFO ubaba uVlakazi uyagijima naye abanye sibaziyo so sifisa ukubafisela ke inhlanhla bonke abasebenzi bezempilo abazongenela lo mncintiswano weComrades Marathon siyafisa ukuthi uma kukhona obengakwazi ukuphumelela athathe number 1 sithi akawuthathe kodwa siyafisa ukuthi bonke bazo reach ama goals abo. Remember ke Ntokozo ukuthi iComrades Marathon abangenela kuona abanawo ama goals afanayo. Omunye umuntu uthi goal yakhe ukuthi afike kwi-end. Omunye athi hayi ngifuna nje ukuthi ngifike kwi-halfway so that ngonyaka ozayo ngiqhubekele ke futhi khona enye ewukota way like cut off. Ngiyacanga sengenela leyo ngqongqosho ngonyaka. Singayiwalk impela yena. Le ikota singayiwalk impela ngoba sobe sinyakaza ngesikhathi siwalk. Absolutely. Futhi thina sobe singajahe ndawo. Futhi into enhle ngeComrades Marathon Ntokozo uyagijima uyayingenela ugijima. Kodwa futhi lalabo abafuna ukunyakaza nje bayakwazi ukuthi bangene bese bathi hayi sithatha u10 kilometers noma kube ubani bese sithi cut off yabona. Ngibona singedlula kokuqala i-cut off. Usho kanje? Singahlulwa. Sesihamba kahle. Sesinyathela. Kuyahlela vele lokusehlile nje. Sisiza kahle sithi. Esenqamuka amadola. Yazi amadola anqamuka kanjani? Uhamba isikhathi eside. Kodwa ke siyafisa ngempela ukubafisela inhlanhla umuntu nomuntu ayiachieve itarget yakhe azibekele yona. Kuya ekuthiwe le competition i-endurance ukukhombisa ukuthi umzimba wakho ukwazi ukubekezela kangakanani. Nawe ke uzobe uyitesta. Uma kodwa usuyibona la endleleni ukuthi cha umzimba usavumi hayi hlala phansi bakhona abantu abasendleleni abazokwazi ukuthi baqoqe ngoba uma umzimba ungasavumi umzimba uyafika nawo lapho ufika ulokhe khona. Ekusuke kungasekho right ke lapho kodwa siyabafisela inhlanhla kakhulu bonke abazobe begijima ngesonto. Ayike ngiyathemba ke noGcaba bakithi naye kukhona lapha kwa infrastructure ugijima zashiya imoto akadlali nezingane baningi ke eminyangweni bakwethu singabe siyabasho ngamagama kodwa baningi kakhulu njengoba ushithi bangaphezulu ka29 kodwa bebe sasixoxele nje bawu29 maye bebefake negama lakho ke Mhlonisi sengiyabona ukuthi bebesho nje ukuthi hayi sizokhuluma ngayo la kuyishow. Ungidi Mkhuthazi Mondli uthi danko ngithi angidlulisa ukubonga kulomntana osebenza eregistry lapha ya embheka phansi clinic kwaMxhosa kwaMphumulo hayi uyasebenza Nkosi yami well naso sonke ke istaff bakithi ibambeni njalo nje kusho Ungidi Mondli. Uzamafuze khuzwayo uthi enkosi lapha yayi Port Shepstone N20 clinic ku sister Zandile Gcwabazi ngesineke nothando abanalo hayi bakithi ngiyambonga kakhulu unzuzo Mncwabe ngicela ukumbonga esaphila uMrs Mabizela eGomane clinic empendle awungiyayithanda le ndawo khona insizwa yomngani wami lapha engena amazinyo ngqongqoshe yayithi mayithi empendle iyaxhaya manje ke ngiyithanda kabi le ndawo. Uthi ke ave esiphatha kahle uyakunikeza nezeluleko ngempilo ngithi nje danko kumabizela kusho unzuzo Mncwabe ngale kokuchitha isikhathi ke ngizosonga ejubani ke sibheke lapha yami kugatsheni njengamanje naye ngizocetha sibingelela sitshela ubani okabani wenzani la eminyangweni wezempilo.
Awu ngibingelele kuwena mfowethu Maphisa. Ngibingelele nabalaleli emakhaya nabadidiyeli balalolu hlelo. Absolutely. Igama uPhilano kaNdlovu. Ngi clinical psychologist eKingdon Izulu Absolutely. Hospital. Yazi abanye abantu bayibuza ukuba siwasho phela lamagama nje ugogo nje lapha ekhaya uyaxaka kazo clinically sibanike psychologist so sekwenziwani lapha. Umuntu okwenzani lo uma ungangibekela nje ngeminute elodwa. Awu ngiyabonga kakhulu Maphisa. Ngicabanga ukuthi kumbuzo obalekile ngoba abanye bethi singabeluleki beze engqondo kodwa ke akusilona iqiniso. Asiluleki. I-clinical psychologist umelaphi wezengqondo. Okay. Yebo. Njengabelaphi bendabuko. Yebo. Cha yazi bavela ligoqa nje kalula lento ukuthi kena manje siye sizokuthola inyanga le ibuye ibe mental health month. Kubaleke ngani kube nenyanga nje esithi dedicated to i-mental health. Awu ngiyawubonga nalo mbuzo. I-mental health iwudaba olubaleke kakhulu. So kuyintokozo nakhona ukuthi sibe nesikhathi esidedicate kuyona. And into enza ukuthi ibaleke kakhulu ukuthi uma ubheka nje umqondo enye ama organ abaleke ngendlela yesimanga. Konke okunye kuncike kuyona. Ukuwona umqondo wethu ukuthi uma usekhona umqondo noma kuthiwa idolo libhlungu sengabuye kulunga. But once konakala lapho uyazi ukuthi okuningi sekuyo affecteka. And ikakhulu yazi uma uzobheka umuntu holistic khali la ukuthi zonke inhlaka zixhumene ziyasebenzisana. So ukignora kwakho noma ukubona i-mental health ukuthi ayibalekile mhlambe ngcono uzivocavoce kusuke kukusebenzele emuva. Kakhulu ngoba konke kuxhumene. Mhlawumbe ke uma ungangithatha ungibeke ngeke ngizokuthiwa khona depression khona insizwe engangisebenza nayo ukuthi ngibulawa i-depression yini labo depression no anxiety uma ungangibekela nje esithombeni yabo naye mental health le iyini uma ubekela umuntu osekhaya nje umnekela. Siyabonga. I-mental health kukuphila kwethu ngokomqondo njengoba sazi ukuthi umuntu wenziwe inhlaka eziningi. Enye ingxenye yethu siyazi ukuthi singama spiritual beings kukhona umoya kuthina siyazi futhi ukuthi kunanemizimba lesibonayo kukhona physical well-being including nakho ukuvocavoca njengoba usho ukuthi abanye bayagijima nje bese kuzoba khona i-mental health la sesibheka khona ukuphila kwethu ngokomqondo la sibheka khona imizwa yethu sibheka nenhlaka eziningi kuwona ke i-mental health qobolwayo. So uma uthinta le ye depression no anxiety no stress khona nje leli okuthiwa nje yazi usibani uyangistressa uyistress akangiliphi imali manje ngiyayibona inayo imali njalo. Ama terms ajwayelekile ukuthi siwakhulume kalula. Kodwa mangakha phezulu nje i-depression mhlawumbe mangathinta izimpawu isikhathi esiningi isimo la uthola ukuthi khona ngenxa yokuphazamiseka ngokomqondo due to izimo ezithize bese kuphazamiseka indlela izinto ozenza indlela owenza ngakhona insuku zonke sibheka indaba yokulala ukuthi sokuphazamisekile kwabanye belale kakhulu abanye bengalali thothi akusayeke emsebenzini ngoba wena uhlezi ulele kunzima ukuvuka nokuphelelwa intshisekelo ezintweni obuthanda ukuzenza mhlawumbe umuntu obuthanda ukukhahlela ibhola dukuduku usubona awusenayo intshisekelo yebhola kanjalo i-anxiety mhlambe mangayikha phezulu ithinta kakhulu ukuthuka kodwa ukuthuka ngoba nakhona masibheke anxiety kuhlukahlukene ziningi inhlobo ze-anxiety ezikhona ngaphansi kukhona panic attack kukhona ama-phobia khona abantu abasaba izinto ezithize abanye basaba ama-heights abanye basaba amaxoxo kodwa inyoka akayisabi izinto ezikanjalo but isikhathi esiningi kuwukuthuka ngesinye isikhathi okunye okungawenza umqondo omunye kuyenzeka ethuke mhlambe ethuka into esothi mase sesiyibheka sibone ukuthi akwenziwe umqondo kodwa lokho omunye asabe ikati mhlambe ngokubheka kwakho ubone ukuthi awu kodwa ikati ngeke likwenze lutho ama-phobias akanjalo. Sesibone abanye ke endaweni ngisho kufaka indawo zokusebenza behluleka ukumelana nesimo sokudinwa akumase diniwe washo basa abantu ngenduku khona la emsebenzini lento enga management nenithini ke masenithi ke awusilekelele kulelo sigaba. Yebo wathinta indaba ebalekile le ye-anger actually kwa psychology
ningocwaningo olwenziwe ngeanger Yes. because ngaphambilini sasithi masibheka ianger simane sibheke kuyona ngqo Okay. kodwa ianger isikhathi esiningi isuke iwuphawu lenkinga esuke ikhona ngesinye isikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi there's emotional pain kunobuhlungu obukhona emoyeni Okay. and bese kuzoba ukuthi lezo zinto esezikucasulayo zithunuka lesasilonda lesiya and indlela ke si noma mhlambe esingakuthinta okekusiza ukulekelela yona indaba yeanger ile yokulawula imizwa Oh, yes. ngoba uma ubheka zonke lezi fobo zithinta Yes. zonke sithinta imizwa i-depression anxiety i-stress Okay. nayo i-anger isuke ithinta imizwa kakhulu okunye kwakho ngicabanga ukuthi uthinta into ebalekile because ke sibone i-anger even emgwaqweni Okay. uma kushayisana ukuya kabi Imoto, yes. bese i-anger idla magalani into ke sisho kubantu kakhulu sike sithi umuntu akezame ukulawula imizwa ziningi ezinye izinto okuzenza ongakwazi ukuzenza ukulawula yona imizwa ngaleso sikhathi yes. okunye kwakho ile yokupostpone ukuthi omunye macasule manje bese uyaklehlisa ukuthi Okay. ngizodila nosibani kodwa ake ngidile naye kusasa Okay. because imizwa iyehle Futhi bese uyabhenka le anger lokhu uyayibeka hayi ke noma singesibeke kanjalo but ke kusize kutheni unga-act while imizwa iphezulu Okay. ngoba uzo actor ulawulwe imizwa uzokwenza leso senzo ulawulwe imizwa Absolutely. mhlawumbe futhi uzongifakazela mfowethu amaphisi ukuthi baningi abantu ebeke benza izenzo ezithize later bese buya kuwena ezothi hey ngiyaxolisa Ngiyayisola bengicasukile manje. Yeah. ukuthi ikupho sokushintshile ngoba bekuwena owenze lento uwena futhi obuyayo but isikhathi esiningi kusuke kuyiyo le ukuthi imizwa isuke iphezulu njengabantu abasebenza lento niyakwazi ukuthi ke umuntu akwazi ukuthi ayiboneke na manje sengikwi depression sekuyi-anxiety senginenkinga yengqondo ngiyakwazi ukuyibona ngoba phela siyasibone ngazi ukuthi umuntu naye akayiboni ukuthi ke ukuyona lento yebo umbuzo wakho noma kuyahlukahluka Yeah. abanye bakwazi ukuzibona abanye bakwazi ukuzibona bese beqoma ungakwemukeli lokho Okay. abanye kuyenza uthola ukuthi akazuzibona nhlobo Okay. but kuyahlukahluka abanye bakwazi ukuzibona abanye bengakwazi ukuzibona but okunye ke sikubone ukubone umunye even noma esetshelwa ukuthi awu wesibanibane kusekhona umehluko awusena lo muntu obuyena uzotshelwa abantu abahlukahlukene but thola still umuntu uyakuphika ukubona ukuthi yena useqoma ukuthi angakuthathi lokho noma ekuzwa noma ezibona ngenxa yesikhathi ngizothi ke awungigoqele nje inyanga yabantu besilisa ngathini ke umyalelo eniwukhiphayo njengamanje okuthinta i-mental health kubantu besilisa kule nyanga yabo nanokuthi ke siyazi lento ihambisana ne-stigma abanye abantu besegcina besaba ukuza ngaphambili cela ungigoqele ngeminute elilodwa nje lezi zowu-2 awu siyabonga kakhulu cha ngicabanga ukuthi mhlambe okubalekile esingakusho ukunxenxa izinsizwa ukuthi isondele absolutely ikakhulukazi eminyangweni wezempilo ukuzothola usizo ngoba njengoba desithinta nje no-MC ethinta ukuthi abantu besilisa abafuni ukuzofuna usizo and befike sokukubi kakhulu so kungaba ukugqugquzela nje einsizweni ukuthi zisondele ukuzofuna usizo uma ukuthi kukhona okunzima njengoba u-MC kadesho ukuthi akuxhunywane nathi umuntu esho because omunye kuyenza ukuthola ukuthi even noma beza kuthina njengama psychologists thola ukuthi omunye ufisa ukubona umuntu wesilisa ukuthi uyakwazi ukuthi mawufika usho ukuthi ayi bengafisa ukubona owesifazane bengicela ukubona owesilisa siyakwazi baningi abesilisa even esibhedlela engikusona ake bebe nazi izicelwe kanjalo mina nganginenhlanhla ke ngqongqoshe makuthiwa ngibona i-psychology ngangilixoxa lize likhali ukhale lona lisizakale mina ngiphume nje stress sami ngenhla kodwa ke akusenani ngelilanga kuyolokho cha mfowethu asibonge ngesikhathi sakho mfowethu Gatsheni osiphe sona ngenxa yesikhathi nje ngizocela ukukhulula kwamanje bese usaphuma ngithathe naba amabalwa abangenile lapha kwi-Facebook page yomnyango eKwaZulu-Natal Department of Health uSinethemba Nonduduzo Zuma ngicela ukubonga besaphila enqamalala clinic endaweni yaseMpendle bonke abahlengikazi bakhona banothando inhlonipho nesineke sicela abangadinwa baqhubeke siyabathanda kakhulu nonke e-reception nononku e-reception kuthiwa unonku lapha e-reception alufakwa ubaphatha kahle kakhulu uzomnotho kaMadludlu Mphemba ngibingelele abaholi ngicela ukubonga laba abahlengikazi uNxaba Madonsela uSister GL Mabaso banothando nesineke basebenza eSakhe Impilo Clinic eDande awu kuthiwa bangishaya eDande ale ukuchitha isikhathi ke ngizosondelela ngejubane ke ngoba namhlanje sifuna nokuxoxa nento ethinta ama men's friendly health
clinics nama services ethu sihamba naye ke udadewethu lapha uMathumbi Nzimande ngiyathemba ngisho kahle igama awushethu ubani okabantu wenzana eminyango lezempilo igama lami nguMathumbi Nzimande ngisebenza eKhethomela Clinic ngiphethe umnyango wabagulayo izimo eziphuthumayo nophiko lentsha kanye neclinic yabesilisa ngiyakhumbula ukuthi safika lapha ngqongqoshe ophikweni lentsha lapho wabashiyela ama sound system ama TV kusakhona zonke lezi zinto abangayithola ngoba mangathiwa intshontsho siyobuyela lapha singena umuzi nomuzi phanto siyicele lapha soyilandela sicela kusichazele ke ukuthi ke ngeinhlelo eninazo esikhungweni sakho zokusizwa kwabantu besilisa besizwa nokusizwa abantu besilisa nje ezikhungweni zezempilo iziphi inhlelo eninazo umnyango wezempilo ukuthanda ukuthi mesinohlelo egumbini lelo sibone yonke into so for abantu besilisa egumbini ababonelwa kulona bafike bathole lonke usizo abangalidinga bayascreenwa for ukuthi ingqondo yabo i-right yini sibiza ngo-mental health screening sibheke izifo ezamahlala khona njengo-TB sibheke oshukela ukuthi banabo yini sibheke o-BP siphinde sibheke nalapha ngezansi kwebhande ukuthi kuhamba kahle yini manje-ke mangifika lapha mina njengomuntu wesilisa nje nginamahloni ukwasho ngqongqoshe nibahle nani manesi anidlali manginamahloni-ke ngifike ngikhulume nobani kanjani mangithi ngicela phela ninginike ngizokwazi ukuxoxa naye uyakhuluma nomphathi okhona uyazama ukuthi akutholele umuntu wesilisa kodwa engithanda ukugcizelela ukuthi abantu besilisa abamanesi bayashoda ngakho-ke wonke umuntu oyinesi wesifazane bakhona abatrainiwe abaqeqeshiwe ukuthi badile nabantu besilisa ungasho ukuthi ngoba wesifazane emuhle futhi ebaba bese uba nenkinga ngiyakuyela nobabayo utrainiwe ukuthi adile nawe mhlawumbe-ke zingaki iy'khungo ngokuthola kodwa bese yishilo ungqongqoshe iy'khungo esinazo sekungathini-ke wena umlayezo ongawubhekisa kubantu besilisa ikakhulukazi laphana-ke eCartom Ridge noma eKhathomena la usuka khona ukuthi-ke uthini kubantu besilisa iziphi inhlelo eninazo zabo bengafika kanjani benixhume kanjani ukuze bethole nakwamanye lezi ikhungo zethu kusokwenziwani lapha ya kulesi sigaba lesokusizakala kwabantu besilisa eKhethomela nje kwaqondana ukuthi la sibona khona abantu besilisa kubi room 8 okuyigumbi labesilisa room 8 singavele sithi room 8 ke zonke lezi uyabona sekuba room 8 yazi wena usipha into emnandi uyathi umuntu ngicela room 8 kwazi ukuthi ubheke ephike lo muntu banekhosomba nje labo elinovrand wabo la behlala khona besalinda ukuthi bangene kumhlengikazi ngaphakathi ofika benze yonke into ngoba cabanga ngaphambili kwanginokuthi hamba otesta lapha abagula into ethile baye ngapha kulelo gumbi yonke into yenziwe so akeze ukucwaseka sekuthiwa wena onenkinga yokuthi laba bangasebenzi ukuthi bese ke naye azazizwe emncane sake safika eNewcastle kwenye clinic ngqongqoshe laba bememezwa ngase sifo kuthiwa abanokuthi ngapha abanokuthi kwababazwa kodwa ke cha siyabonga kuhlale kusijabulisa ukuthola ukhona mhlawumbe umlayezo ngoba ufisa ukudlulisa nje ngeminute elilodwa under le men's clinic le nokuthi amadoda ikakhulukazi lawa anomnyaka ewu40 kuya ngaphezulu wagadla manje kunohlobo le-cancer silihlolelayo okuthiwa i-prostate cancer so yonke indoda enaleyo mnyaka mifike eclinic ize izohlolela loyo mlukhuza loyo cancer ukuze 1980 sukumane nalo cancer ntwizi nenibheke angafiki nje segula nokuthi siyaqhuquzela ukuthi umuntu wesilisa afike nje ezo-check impilo yakhe angafiki ngoba segula sesikhwehlela sesigqutshwa bese kuthiwa siyahluleka eminyangweni yezempilo ufika vele usududulwa ulethwe kithi cha ngiyakuvumela nama ke ngale kokuchithela isikhathi ngizocela ukuthi simuvele phambili inkosi yami ngizothatha ke abambalo sashintsha dadewethu sikubonge kakhulu ngokusilethela i-information ngizwa lapha yakusibonelo Miya ngithi othi yena ngibonga bonke abasisizayo emlazi kwa-K Clinic especially our mothers kwi room 4 ikhona lento yama room lapha ema clinic bengenalo ulwazi kuthiwa kuno room
4 lapha eMlazi clinic. Ngiyayithanda mina kodwa leyo ukuthi sithi room 8 mhlambe ngathi igama elihle Futhi abantu baya resonate nalo liyasebenzisa. Kodwa manje angazi noma nasemalokishini bayawazi room 8 ukuthi room 8 hayi lokishini babayibuka kakhulu ku room 8 babayibuka nami ngangisuke ngivakashela Monti phela ngithi le emakhaya ingekho iTV ngiwazele la Monti ona wabona eLamonti room 8 ngoba cha emakhaya ngaze kube yithina ke sasinganawo ama TV sasinale TV le eyayikhanya ngqonosho ukuthi mase kuphela ibattery bese iyancipha izibe encane igcina iphela futhi ngoba kwaba nzima engathi bayambuyisa ku dadewethu ngoba bathi uyena futhi owazi kakhulu ngezifo eziphathelene nezocansi ama STIs hayi ke ngiyajabula ke mabekubuyisa ngoba nami ngeke ngakusola ukuthi umkhakha wakho lo noma into zakho lezi zama STIs kama ungawuthathe osekhaya umbeke esithombeni yini ama STIs ama STI izifo ayithelelana ngokocansi kushuthi ngabulale nomuntu onakho wasuyatheleleka mhlambe umuntu uma ungathi uyamthiphisa ke manje osekhaya ungazi nje ukuze angayitholi nalama STIs ungathi yini ekumele ayenze hlala ejazini lomkhwenyana uzama ukuyiqoqa ungabi nophathina abaningi uhlale kumuntu oyedwa uphinde futhi makuwukuthi umuntu manje kophathini benjani bangabi baningi akabe yedwa okay cha siyakuzwa uma kuwukuthi uzwela phansi siyakuzwa uma usesithembeni yenza sure ukuthi isithembu sakho sila isibayeni esisodwa akekho buyophumele ngaphandle mhlambe ke mangakusithiphisa izimpawu ngiyazi ukuthi kuzoba nzinyana khona ezabesilisa khona ezabesifazane kwesinye isikhathi but iziphi izimpawu zocha sekuyesocansi ke lesifo lesi abanye bake bathi kushisa umchamo awu kuba nento ephumayo umchamo ufuna ukubanda engathi uphuma efrijini kuba buhlungu mechama athi nje uyashisa kubuhlungu mechama abanye bathi kunoketshezi oluphumayo especially abesilisa afika athi ne drop kunento ephumayo mhlambe nedropanyana le eyamanzi noma yathi ubovana hawu bakithi suke sekuyikona ungazi kufanele abanye babe no cauliflower ngaphansi abanye babe nezilonda lokho kungathi nje kuzimbalanyana ke ezinhle phela thina sithi mhlambe yona birthday lena sibonta usaze saphiliswa bese simila nezimbali abanye uthola usenezilonda khona lapha esithweni sangasese hey bakithi omunye athi meyocansini kuba buhlungu suke sekwezinye zezimpawu kube buhlungu kuyenzeka kube buhlungu leyanto cha kungaba namuphi kumthelela ukuyiyeka nje lento lemayisuke yenzeka nansi sengiyayibona yenzeka ngivele ngiyeke nje ayi kuyingozi kakhulu ngoba kuthinta ezinye izinto uma umuntu osifazane nje naye wesilisa ngenzeka ukuthi ungasabathola abantwana ngoba amathube la khamba khona amaqanda ayancipha agcile evalekile abanye uthola ukuthi especially ugcunsula ugcunsula uma ukhulelwe liyadlulela enganeni usuthola ingane mhlamba ayisabona emehlweni ikhubazeke ngaphakathi mhlambe isisu sichitheke ungakwazi ukukhulelwa ingane uzuyizale ngenyanga yakho abanye uthola ukuthi ingane izalwa uma kuwukuthi ubenewesifazane one drop ingane nje izalwa amehlo ayo infected ethothi enenkinga nobhici abanye bazibakhubazeke ngoba lesifo kuthiwa ugcunsula isifilisi iyaya emthanjeni lapha ukhubazeke ungakwazi ukuhamba ngesifo nje socansi into obungathi mawuzwe nje kusaluma kancane ukugijima uthi nakudala ngizwa kuthiwa kwakunomjovo wawu umuntu usuka la uyele esibhedlela babekushaya ngawo ke kuthiwa wawulala nomphepha kusenjalo hayi akusekho njalo i-technology niyabajezisa nje abantu abathe bageje umnyango siyoqondisa ngalomjovo ngathi induku manje sekusekhona indlela ezilula zikhona indlela ezilula futhi into ekahle ukuthi kushawa into ewala ufike eclinic ayikho iphilisi ogoduka nalo okuningi lokho kwecansi kulashwa la kuthiwa gwinya khona la uphuma ungaphethe lutho ususula umlomo uphuma kungabonakali nokuthi usuphethe into ezithile sekushawe gamba kushawa yonke into yaphela eclinic yazi akekho ozoba nomshini onenkinga angithi leyo ke futhi iyalekele nomshini ungabe usuvilana hawu kakhulu ngiyazi ke izovuka zonke ke zami khona ngithiphisa ukuthi maphisa bagqugquzela ukuthi umshini wathi nje umshini uzokhahlela bavuka ngisho belele ukuthi asitotobele khona wathi omunye mawudla utshani lobuhlaza zonke insizwe utholakala lapho lo tshani kodwa ngigcizelelayo
uphathini wakho ungamshiyi. Ukuze ungabe awikhulume le ngoba khona insizwe ihamba iyoyilungisa yodwa bese lokho ibuye iyolanda futhi iphinde ibuyele iyolanda lokho ilashwa ke into eyodwa manje. Engakusho nje mawuyinkunzi uya kuzo zonke izibaya zakho masilapha wena lapha zonke izibaya zakho ngoba makhona singcolile uzophinda uzongcolisa. Manje ngithini ithipho ongasinika yona ukubalanda one by one ngoba yenzima lento asamse ebudokotela. Ufika nje uyibeka uthi noma ufika endlini usukushele kanjani. Kukhona ipheshana esikunika lona ukuthi mnike umuntu ayinoma isiphi isikhungo. Mefika umhlengikazi uzofunda le pheshaneni ukuthi okay. Umuntu wakho belashela into ethile. Amlaphe naye angaze eze kulesikhungo lesi futhi thina sinikana incwajana lesi incwajana futhi ushuthele WhatsApp uthi awusondele kunale flu le ebengiyibambile kwathiwa nawe uyafuneka ugomele yona ngoba ilula leyo ngqongqoshe ngiyathemba ukuthi amaji ngoba inkinga lento ukuthi umjidi usefuna ukuyibika ngapha uthi hey asahambe mthethwa siyokwenzani ayi siyokwenzani ziyakhala ke lapho manje ngiyafisa sibe nendlela okubathibhisa ukuthi naye phela ngabe sebuza kakhulu uma uthi hey awuthi ishuyi phela kudokotela nali ipheshana makunepheshana nje asuka gquma hlale absolutely hambe yogoma nali iphepha the udokotela sigome ngalo hamba ungabusabuza okuningi bakithi makuthiwa hamba ogoma nawe ke nesingabusulu wanda kakhulu hey lo mgomo siyawushaya mnike lemfivili ithothe phela singeke angachazi ukuthi ikwenziwani awu kodwa nkulu uyobuso uyiphendulela wena kamuva kodwa umuntu wakho uyobe seyile osebusizakala hey yakona ke iqiniso ukuthi lithi ke abantu abanciphise ukugcobhoza endaweni ehlukana ngoba uzobathatha kanjani abawu10 usulokhu banika lencwadi esiqepheza umosa nephepha lapha lanesi futhi ebhalela wena wedwa 10 hayi ngeke bafiti cha awungoqeleke nayo le yokugqugquzela abantu kulesikhathi ukuthi ama STIs ake siwasukumele bakwethu ngiyaqhuquzela kakhulukazi abesilisa ibona sinenkinga yabo kakhulu ukuthi abezi ukuzolapha ama STI umuntu keze mayise ukuthi ngempela seku 6:30 lapha ngezansi iTheku ke linama mobile clinics amabili ahamba indawo lapho bebona khona abantu besilisa ngiyaqhuquzela ukuthi abantu besilisa bawavakashele lama mobile amabili umnyango wasipha wona ngoba ayasisiza kakhulu khona lemkhumbane nje ngesonto elizayo ngomhla ka13 sizobe sine campaign yokugqugquzela bonke abesilisa ukuthi beze bazothola ukulashwa kwayo yonke into emkhumbane khona eKhathomen ngiyacela eKhathomen akuphume ngisho kwelisasebenza aye khona siyofika sibone phambili ukuthi ke lekwenziwa kanjani kodwa asiphume sonke ngobuningi ngqongqoshe awungiyalela abantu besilisa ukuthi ababanika abantu lencwajana ekuhanje kuyolapha umuntu abe lokho uya infected uyabuya simosa amaphilisi ngaye nje lokho uyabuya kanti uyacobhoza awungiyalele bona ngqongqoshe kuthiwa singalindi kuze kube 6:30 la 6:30 ngiyithanda le ka 6:30 no ndokozo kokuqala nje ngicabanga ukuthi enye yezinto esiyikhulumayo sithi umuntu kubalekile ukuthi athembeke kupartner wakhe okusho ukuthi umuntu uma nopartner akabe nopartner yedwa sisho njalo impela noma kunzima ukuthi kwehle kwabanye kodwa sithi umuntu akabe nopartner yedwa injalo ukuze izifo zingagcwali zibhebhezeleke noma ngabe kukhona esitholakele uyazi ukuthi kulula ukuthi usiqoqa kanjani kodwa ngimzuleke kunesi ngoba urealistic ngiyakubona ngithe asizi neBhayibheli siyazi ukuthi bakhona abanye abantu athi eyedwa yena umuntu wesilisa kodwa abe nophathi nabaningi kunjalo utheke unesi ukuthi chaza iqoqo izibaya zakho zonke esho zona ukuthi kushuthi uyafika siyafisa ukuthi uma umuntu eyithola einfected akabatshele bonke kupartner bakhe nabekhona ukuze nabo bakwazi ukuthi batreat engifisa ukugcizelela ukuthi uma ngabe engabatshelanga bonke kusho ukuthi uzolapheka yena okwangesikhashana kodwa lo ongahambanga wayolashwa uma sebuyela kuyena uyobuya naso futhi sifo aphinda asigcwalise kubo bonke abanye futhi so kubalekile ukuthi uma ngabe usulitholakele ngempela ukuthi nakho lapho kula khona asondeze wonke ama partners akho azokwazi ukuthi athole treatment okugcina engifisa ukusho ukuthi sithole ukuthi in the past 2-3 years inamba yabantu besifazane abanesifo sesyphilis iyanda isyphilis ke isiyakhuphuka isyphilis bese kuyisifo ebese silaphekile bese singesenaso eSouth Africa akusiso futhi isifo esiqhamuka emntwini wesifazane umuntu wesifazane usithola
ngokocansi. So okusho ukuthi uma beba naso basuke besithole ngoba bethelene. Manje ke sibathola thina ngesikhathi abaningi bekhulelwe eyotesta bese thola ukuthi usenayo isifilis. Kusitshela lokho ke Ntokozo ukuthi kusho ukuthi baningi abesilisa abanayo abangaphumeli obala abangasondela eduze komnyango wezempilo. Siyacela abantu bakithi beze bazotesta. Njengoba kuJune nje umuntu wesilisa ngaye eclinic athi ngicela nizongitesta konke namhlanje. Ayinika usuku nje athi ngiteste konke. Simtestela wonke ama STIs akhona, simteste nanakho konke okomzimba nje so that sazi ukuthi siyakwazi ukuthi sisheshe sizilaphe izifo. Siyacela abantu besilisa basondele emnyangweni wezempilo. Hey into yesikhathi ihlala ishaya ngiyazi nje abantu baloko belambile bafuna khulume kakhulu ngqongqosha lokho ekhulumile. Kodwa isikhathi ngoba sihlale seshaya asifanele sithi kulungile bani.